Jesu Kristu inkosi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomkhosi esiphuma kuwona namhlanje. Kusaqhubeka nje umkhosi baba, cishe bekuday 4 kusukela nje ngo-day 4 mangabe ngingaqamba amanga. Bengithi mangabe ngikhuleka baba, ngisho lamazwi ngicela uNkulunkulu ukuthi abe kanye nathi ngey'nkonzo. Kuvele kungaqedeki lingavukanga leli zwi lithi mangabe sibabili noma sibathathu sihlangene egameni lakhe, ukhona phakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba, siyambonga kakhulu ngokuzwa imikhuleko yethu bese yayiphendula. Siyabonga ngokusinakekela kwakho baba ninomama, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Inkosi nigcine nomndeni wonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Jesu Kristu inkosi babe, ngilethata ibongo, ngiyambonga uNkulunkulu ube muhle, hambe kahle inkonzo yonke. Awu uNkulunkulu uyamangalisa. Mina ngiyaqala ukubona lokhu nje 7 days. Ngilala ngivuka, ngilala ngivuka. Mina ngathi inkonzo bengitingena. Ntsambama besibreak, ntsambama sibreak. Nanyalo nje i7 days yenda itolo. Kane ebandleni la ngikhonza khona nakhona sicala i7 days ngemsombuluko mhla ka-26. Kodwa kuyabreakwa ntsambama, bengingabreaki ntsambama. Nyalo ngizoqhubeka nje. Ngiqhubeke naleya sebandleni kodwa ntsambama ngidobreaka nyalo ngoba sengiphumile kule. Kodwa ngisathi vele emandla. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu. Uyathi ngiyambonga, ngiyacala uyibonile nje. Ngimniketa lidumo lonke, ngithakekho lofana naye. Ngiyabonga kakhulu. Ngayingena yekucala 3 days. Ngayingena yesibili 5 days. Namhla ngingenile 7 days. La ngisebenza khona ngisebenza amatima. Nedi vele isikhathi sekufunza liva ngisitholi ngoba ngisebenza endlini vele akuna sikhathi savumelana vele ukuthi 7 to 3 uyedwa uyahlala udle kuphela. Nginaloko nje ethi ngiyatshontsha nangifika ekuseni ngiguce ngithandaze ngoba futhi bakhona la ekhaya nanginekuthandaza ngibona ngathi kade angithola ngisafunza live ngihleli yabo. Ngiba naloko ukuthembeka nje kakhulu futhi nangila enkonzweni ngisebenza nala ngingasebenzi khona. Ngiba nemandla lamakhulu, ngenda i-spring cleaning, ngivule ama-wardrobe, ngiripheke, ngende lokhu lengihlala ngingakwendi ngoba vele nangisuka ngithandaza inkosi ngicela ngiside ngenda kahle kakhulu kundlule ekhathi ngingekho emkhosini. Ngithi Jesu Kristu inkosi ngiyabonga. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela abakhethiweyo nabathandiweyo benkosi. Ngibingelela ubaba uNsibande benoma, ngibingelele nje ibandla lonke. Sacela ukuthola nje ubufakazi, ngibonge nje indlela uNkulunkulu angikhombise ngayo uthando lwakhe uzofika lesikhathi. Ngiyaqala ukwenza i-fasting nje, nginamandla, yonke into nje uNkulunkulu wahambela ngendlela eyisimanga. Bazalwane, ngiyabonga, ngicela nje ukuletha udumo uNkulunkulu ukuthi angikaze ngibone into enje. uJehova ubezambula ngendlela eyisimanga, wangipha amandla physically. Angikaze ngiphathwe isiyezi, angikaze ngiphathwe uzululwane, angikaze nje ngigule isisu, angikaze yonke lento ehlala ingiphatha uma ngifasting, angikaze nje bazalwane. Ngiyambonga nje uThixo, ngimbonga nje ngingaphezi. Inhliziyo yami igcwele injabulo, intokozo nokunqoba engikubonile nje la ekhaya nje ey'nganeni. Mekusuka nje impi nje uJehova inqoba same time nje. Ngiyambonga uJehova, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, ngiyabonga ubaba uNsibande. Ngibonga iy'mfundiso zakho nesineke nesikhathi. Ufike nje attend umuntu sengathi uye yedwa kodwa siwu-5,000, more than 5,000. Leyo nto ikhombisa uthando nendlela oyinikele ngakhona kumkhonzeni baba uNkulunkulu. Isipha amandla singabantwana bakho. Ngiwumntana wakho nje ngipha amandla ukuthi ngibone ukuthi-ke
kusangenzeka ngisangakwazi ukwenza if ukwazi ukukwenza wena baba. Awulali ebusuku, uyavuka wenza umsebenzi emini, awuceli kwamali, awuyithathi imali noma sebekupha. Uyasifundisa, unesineke, uyasifundisa baba. Kunzima kabi ukufundisa abantu ongazi nokuthi nje indlela nje ofundisa ngakhona baba awukazi usibone nangamehlo, kodwa indlela onesineke ngakhona umuntu nomuntu, wonke umuntu uyazuza kuwena baba. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngawe, ngithi uJehova asivusele nje. Uyazi abantu abazofana nawe kulo mhlaba siyabadinga ey'mpilweni zethu. Sengathi nje angasivusela obaba uNsibanda abaningi uJehova. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngimbonga nje, nginikeza udumo kuye nenkazimulo. Ngimbonile kule fasting, angikaze nje ngingene nje fasting enje. Ngiyamethemba uThixo omuhle uJesu Kristu inkosi. Siyakuvuma ukuba wena unguThixo, siyakuvuma ukuba wena unguThixo, siyakuvuma ukuba wena unguThixo, siyakuvuma ukuba wena unguThixo. Ndibingelele egameni lenkosi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba uNsibanda, ngibingelele umama egameni lenkosi, abefundisi bonke ekhayeni leZwi, endaweni yethu kaJehova uyabonelelwa. Ndibulela inceba kabawo, ndibulela uthando lukaNkulunkulu, ndibulela ubasekhayeni leZwi egameni lenkosi uJesu waseNazaretha, ukuthi konke empilweni yami akusafani nakuqala, konke kutshintshile egameni lenkosi. Ndiyambonga uNkulunkulu ngokuba lapha egameni lenkosi. Ndiyambonga umama owandifaka apha egameni lenkosi. Kumandi emoyeni wami egameni lenkosi. Ndiyambulela kakhulu umthandazo wami ukuthi nami ndingasali kule trip, ndingasali egameni lenkosi uJesu. uThixo evuma nami andipha amandla ukuthi nami ngiphumelele egameni lenkosi. Ke siyohlangana, ke siyobonana nabangcwele ngelehle igama lenkosi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu ekhaya leZwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ikakhulukazi ngiqonda ngqo-ke kumkhulu namhlanje, ngiqonda ngqo esithunyweni sikaNkulunkulu wemkhulu. Ngikhulekisa umntwana lapha ekhaya. Uthe uphuphile nje, akekho ekhaya leZwi. Umntwana nje uyayikhonzela nje kwenye inkonzo, bayihambela ngendlela abayihambela ngayo. Uma ethi uphuphe edliswa into ethile, ephuziswa into ethile ebusuku, yena-ke ucabanga ukuthi mhlambe khona engingakwenza ukumbusisela something aphalaze. Sengithi-ke mina hayi, ngizokunika umkhuleko nje ntombazane, sizokhuleka, lokho kuzozenzakalela ukuthi kuzishabalalele lokho ngizokunika umkhuleko ofana nomkhuleko esiye siwenze uma umuntu ephuphe kambi, bese ngimenzisa lo mkhuleko awenza aqede. Singanaki kuhambe nje iy'nsukwana mhlambe zibe 4 zibe 5, kanti ulokhu ewenza ngoba ngathi angimsendele nje wona, ngase ngiyamchazela ukuthi hayi, lo mkhuleko umthetho wawusebenza kanjani. Uma ewusebenzisa-ke lo mkhuleko, sekuthi ngelinye ilanga usethi ekuseni mayivuka ukuthi inhliziyo ibimbo, esephuza amanzi, methu uyaphalaza kubuya igazi. Uyethuka-ke yena uma kubuya igazi. Sengiyamtshela ukuthi cha,
kusho ukuthi phela angithi wawuphuza ngelanga elithile ade ngithi umkhathi wawukuphuzisa igazi. Manje ngoba wenze lo mkhuleko kusho ukuthi bese kufanele izibuyelele legazi. Uma usuphuza amanzi lavele labokuzeka ke laphuma awona ke awulimele ngaphakathi kuphuma legazi owulufunzwa amandla obumnyama. Ngithi ke mkhulu ngiphakamisa amandla angazi uNkulunkulu ma eseziveza ngaluhlobo kuyosala lo ungafuni ukumbona kodwa ayi njengamanje usezimemezela kakhulu ngendlela enza izibonakaliso ngazo. Angazi ukuthi ihlobo luni lwempumputhe nesithuli, angazi inhloboni kuyoba inhloboni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga mkhulu konke nje uNkulunkulu akuphathise kona. Selaphe dokotela. Jesu Kristu uyinkosi. Kujaha ukuhlangana lokho kuyimzuzu. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela egameni likaJesu baba nomama. Siyambonga uNkulunkulu esithwalile u7 days wonke kuze kube manje. Siyambonga uNkulunkulu nomusa ngokuphila kwethu. Siyabonga baba nangomthwalo uNkosi owuthwele uNkulunkulu asigcinele wena, asifihlele wena kukho konke. Siyambonga uNkulunkulu ngekhaya leZwi. Siyambonga uNkulunkulu entabeni yendlu kaJehova. Ngibonge kakhulu nje ikhwezi ekuyilona engathola inamba yasekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalo ikhwezi egameni likaJesu. Hayi baba besithi siyakholwa sizishaya ifuba, hayi besingakenzi lutho. Indaba engathi ijulile isajula. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba egameni likaJesu Kristu. Amen. Baba egameni likaJesu ngiyakhuleka, ngiyacela Nkosi ubusise umntwana wakho ungenisile kweshumi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Deuteronomy 28 verse 1 kuya-14. Beka isibusiso sakho Nkosi ekhanda lakhe. Mbusise Nkosi ekungeneni, umbusise ekuphumeni. Noma yini abeka isandla sakhe kuyo ngiyacela Nkosi uyibusise. Ngiyacela Nkosi kube umqhele wakhe wokulunga kwelizayo. Mlondolozeke Nkosi njengoba ushilo. Wathi abakwethembayo bayofana nentaba yasesiyoni engenakuzanyazanyiswa. Ihubo 125 verse 1. Makangazanyazanyiswa umntwana wakho ngenxa yokuthi ungenisile kweshumi endlini yakhe engcwele. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, umbusise ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Siyakucela lokhu uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise ngeZakha 10 verse 22. Ulale kahle. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngibonga umusa wakhe, sibonga umusa wakhe baba. Ayibo kakhulu baba, kakhulu nginobufakazi, kakhulu baba nginobufakazi futhi nje imanga zodwa lezi. Baba ifoni yami ngathenga imemory card. Ngathenga imemory card ngafaka izinto zonke zothi zingalahleki, like ingoma za gospel, umthandazo wa Romans 10 verse 9. Kuningi baba. Manje ke kusukela last week nginothise ukuthi mase ngithi ngiyafuna izinto angizitholi. Ngiyamafuna ama-video engoma angiwatholi. Yonke into nje angiyitholi. Hawu. Kwenzekani? Sengiyahamba kwamunye umfana ngithathe ukuthi akhiphe memory card yami ayibone ukuthi inkinga yini. Athatha ayifake ku laptop yakhe. Itholakala ukuthi ayinalutho baba. Yonke into ngayifaka lapho iselahlekile. Manje namhlanje ngithi hayi ngifuna ukubheka la efonini. Kuchaza ukuthi imithandazo yonke la ilahlekile. Hayi akulutho-ke ngizocela kwalo wangifaka kwekhaya leZwi ukuthi ayenze njani anginikeze imkhuleko. Kodwa ufuneka mase ngiqeda kulalela inkonzo yanamhlanje yobukhosi ngiyenze njani ngibheke ngibone. Baba sengiyabheka ngiyafika kokugcineni kwalezi zinto zikhona efonini hayi ku memory card. Baba ngiyathola umkhuleko wa Romans 10 ukhona. Nkosi yami ngajabula ngathi hawu nazi imanga.
baba ngawufaka ku-memory card kodwa i-memory card idelete yonke into kodwa lo mkhuleko awudilitikanga baba ukhona. Ngathi ngibonge uNkulunkulu ngimnxuse baba, ngiyabonga kakhulu futhi ngiyabonga ngithi uNkulunkulu futhi angisazi ngizothini, ngajabula ngafa. Lokho kunyeke-ke kulahlekile keke ngizokuthola kwalowo wangifake ekhaya leZwi, kodwa ngiyabonga ukuthi lo mkhuleko ukhona. Ngithi baba uJesu Kristu yinkosi, siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngithi angibingelele ekhaya leZwi. Ngiyabonga nje nami izolo sibe nenkinga, sacishe sangena engozini yemoto. Ngomusa kodwa kaNkulunkulu sasinda. Besiya enkonzweni kaJulayi, ibiqala izolo ngenhlanhla. Imoto nje sithi sibalekela imvula ngoba besihamba ngeveni. Sathi siyabaleka sithi siyongena egaraji, kanti nansi imoto asisaboni isiphepho besikhona ngala ngakuthini eThekwini. Sashayisana nale moto kodwa yashayeka kancane, nathi sasinda. Kodwa nje ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu nje uNkulunkulu ngomsa wakhe siphephisile. Noma-ke sesiqala sesithi siyokwenza indaba yokuthi kuvulwe icala, nalapho-ke futhi nje kwahamba kahle konke, sayenza istatement. Ngiphakamisa umusa nje kaNkulunkulu, ngithi uJesu yinkosi. Ngiyabonga ngokuthi siphephisile izolo engozini, ngoba abantu baye bavelelwe ingozi ekubonakala engathi incane ivele ibe enkulu, bagcina abantu baphelele lapho. Ngiyawubonga umusa kaNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi nje, amen. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngicela baba ukuthola nabo ubufakazi. Ngisemkhosini baba usuku lwesi-7 namhlanje. La baba kufika ingane ihamba no-anti wami omncane. Ingane ayikwazi ngisho ukuhamba iphethwe yithumba. Bese ngithi athi uma wayo ngicela ngimuphe amaphilisi enhlungu. Ngithi mina ngakusendela umkhuleka, awukhuleka ngalo mkhuleko ubuzoba right. Ime sithi ingane uyaflasheka manje, ifoni yakhe yavele yaflasha yonke. Bese ngivula isango ngithi ngena-ke sizothandaza. Bese ngivula umkhuleko baba sisendela wona ungaphilile ninoma ngomhla 18 Meyi. Emva kwaloko bese ngithi ngingena uma kuzoguqeka guqa sikhuleke, ulale lo mkhuleko. Bese emva kwalo ngizokutshela mase ngithi futhi asikhuleke-ke abaseRoma 10:9. Washo ukuthi guqeka kanzima kodwa wagcina eguqile-ke, saguqa sathandaza. Siyathandaza kulalele nje nomkhuleko enhliziyweni yami, nginaloko ukuthi uzothi isukuma lizobe seliqhumile vele ithumba. Hhayi baba, bese emva kwaloko ngisathi ngiyombhekela amaphilisi ngale sesiqedile ukuthandaza. Ngiyombhekela amaphilisi enhlungu ekamereni lami, ngimuzwe sememeza ingane yala ekhaya kade nginayo. Athi ayimlethele i-tissue nalo ithumba seliqhumile. Baba ngiyabonga nje, ngiyambonga uNkulunkulu.